Nina besilo, nina benkosi, kulo lonke likaMthaniya ngicela ukunibingelela futhi kusayimini umfokankeshe. Njengoba nazi ukuthi umfokangobese unjoko umfana walapha enkandla uzokhipha ialbum izophuma ngomhla ka27 usekhiphile ngisho isithombe isihloko sealbum sithi ihash nembongolo nesithombe usikhiphile ifront cover nangaphakathi futhi izophuma mhla ka27 November shuthi ama pre-order sesingawenza ke mina ke ngizothanda nje ukukhuluma ke ngalensizwa unjoko abaculi abaningi ke mina ngiyengithanda ukupromote la kumculo wamaskandi bonke bekuze sahambe ukuthi sazi ngoba ingoma bayayishaya abaculi futhi naye unjoko mfowethu angeke ngisho ukuthi ingoma uyayishaya ingoma nayo ikhona ingoma eningi ukuthi phela sihlukene ukuprefer nanokuthi ke mina ke I had the experience ke ukuthi ngathi ngifaka ivideo la ku YouTube isahamba nje kahle mfowethu in 2 days mhlambe yayina like 14,000 views. And then in that video nami ngangenze recording ngangikhuluma ngendaba yangizwe umculo ukuthi uBunjoko ke yena wayesengena kanjani wagcina esethi video yamele ngiyiblock eshaya copyright ethi mele ngiyiremove ngiyibuza mina ukuthi 95% of that video my recordings isukukhuluma mina kodwa ke angibambe egqubuke ke umfoka ngobese singahamba siyomthenga simdlale mina kodwa ayingiright mina mfowethu wakenza into ebhlungu ngaphatheka ngoba ngangisesikoleni lapho ngithi ngiyazenzela nami ngiyihlanganisela njengensizwa hayi vela athi ubhuti ngithi nami ngiyasiza ukuthi ngiba promote ucela ngiwakhipha ama video abo ngase ngithi nami ake ngiphawuleke ngokuthi ke naye vele mayecula njalo uyalithanda ucansi njalo maye ezofaka ivideo yabona nale promo ayenzile manje gcwele ucansi lapha nabantu abanqunu thina sizinsizwa thina mayezoyenza njengalabo bafana bale phesheya abashayo beach motherfucker bebhizi belokhuza beshuthe namantombazana anqunu akahambe uyocula hip hop le phesheya yocula nama American ngoba thina last right nanokuthi nje lento yokuthi abaculi bayafudumeza sesithi ingoma siyayizwa ngapha kuma house siphinde siyayizwa ngithi ngibuka ipromo kanjoko hawu nayi ingoma ethi khipha iHennessy siphuze hayibo abantu abahambe urecord abangalanda ama microwave kodwa nje khona ngisho lutho kunje yababhlungu lento ayenza kimi ubhuti futhi kwakuna 2 days le video kukhona ishumana noma mhlawumbe okuncane kwangangenzeka mhlawumbe nami just for support ukuthi siqhubeke sipromote umculo wakithi kodwa ke ngimfiselo ukuthi umfowethu kodwa nje ialbum yakhe sengathi ngahamba kahle kodwa siqhubeke ke album yakhe le album inengoma esithi azibe u14 from track 1 to track 14 track 1 ithi pandemic ududuzane ngilitshitshi emhubheni ngicela ukuba ubaba istress bese kuthi utrack 5 fike uklashile kusho ukuthi wona agadla kuwo ke agadla umdumazi futhi yawonje mfowethu unjoko nalento ayenza last year ukuthi umdumazi akhiphe lengoma ethi umlaba naye bese yayikhipha yabona nje ukuthi mina ngangena inkinga kakhulu nomfoka ngobese kodwa lento ayenza kimi ukuthi angikhiphise le video namanje angikaxoli mina ngoba ngaphatheka kabuhlungu iyaqhubeka lezi ngoma zakhe zithi page 8 ngikhala page 9 induku zethu page track 10 ngiyekeni track 11 umnakwethu track 12 kuyenyukela track 13 wangona track 14 ngiyahamba bathi ke zonke ke lezi ngoma ke zirecordwe uye ziproducewe uye futhi kuningi ke ngicela sihambe siyoyithenga ngoba phela ingoma ikhona yona kulensizwa iyayishaya ingoma ngicela udlule ngo like no share no subscribe.